Ngiyalibingelela bazalwane ngegama elihle, igama likamfeli wethu, umkhululi wethu uJesu Kristu. Siyaqhubeka sithandaza, sithandazela ilizwe lethu leZimbabwe. Namhlanje sifuna ukubala kwabaseFilipi 2 verse 9 to 11. Philippians 2 verse 9 to 11. Ngizabala. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini newabasemhlabeni newabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu iyiNkosi, kube yinkazimulo kuNkulunkulu uYise. Siyabonga izwi likaNkulunkulu. Namhlanje ekuseni sifisa ukuthi nxa sithandaze silethe wonke amagama aphakamayo eZimbabwe, amagama afuna ukuphakama ukwedlula igama elingcwele, igama likaJesu Kristu oyiNkosi. Namhlanje sithandaza ukuthi uNkulunkulu lonke igama, igama lomuntu, igama lento, igama kahulumende kufanele liguqe ngamadolo, libe kwazi ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi. IBhayibheli liyasitshela ukuthi ukuze ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Namhlanje sifuna ukukhuluma sithandaza ngegama likaJesu ukuthi wonke amadolo aguqe, amadolo asezulwini, amadolo asemhlabeni, amadolo angaphansi komhlaba, lamadolo asemzini zonke. Azithandazelini bazalwane. Nkosi Jesu, Msindisi wethu, Nkulunkulu, siyabuya phambi kwakho namhlanje ekuseni. Sibonga Nkosi yami impilo osipha yona. Sibonga njalo izwi lakho namhlanje ekuseni. Yikho Nkulunkulu namhlanje ekuseni sikhala sibiza igama likaJesu Kristu oyiNkosi. Sikhuluma igama likaJesu Kristu eZimbabwe. Sithi uJesu Kristu uyiNkosi kuleli lizwe. Ngakho-ke nxa uJesu enguNkulunkulu, sithi uNkulunkulu wami ngegama likaJesu, wonke amadolo aguqe, amadolo wonke kaguqe eZimbabwe kuleli gama, amadolo wonke kaguqe eZimbabwe asezulwini, amadolo abantu abasemhlabeni, amadolo abantu abangaphansi komhlaba, lamazwi wonke kaguqe ngaphansi kwaJesu Kristu, ebekwazi ukuthi uJesu uyabusa kulindawo, ebekwazi uJesu uyabusa kuleli lizwe. Nkulunkulu wami unophezulu, siyakuphakamisa namhlanje ngaphezulu kwawonke amagama. Sithi uyiNkosi yamakhosi, busa Nkulunkulu wami, busa eZimbabwe, busa ebantwaneni bethu, busa kuhulumende, busa Nkosi yami. Lonke igama, igama lomuntu ofuna ukuphakama edlule uJesu Kristu lamhlanje, sithi idolo lakho aliguqe, liguqe kuJesu Kristu, libe kwazi uJesu inkosi lomsindisi. Zimbabwe ligama, sithi guqa kuJesu Kristu, ube kwazi uJesu inkosi lomsindisi. Akula lutho oluzayenzakala eZimbabwe ngaphandle kwentando kaJesu Kristu uNkulunkulu wethu. Namhlanje ekuseni sithi wonke umuntu ulebizo, ulegama. Wonke umuntu osemhlabeni, wonke umuntu oseZimbabwe kaguqe ngaphansi kwegama likaJesu Kristu. Amadolo wonke saletha kuwe Nkosi yami. Siyakhupha umoya ukuziphakamisa, umoya Nkosi yami ukuzitshela, umoya ukubona ngani ungcono kulabanye. Namhlanje sithi umoya lo uyabhidlizwa ngegama likaJesu. Wonke amagama, wonke amadolo ayaguqa kuwe Nkosi Jesu, ngoba nguwe wedwa ongasiphakamisa uma siguqile, nguwe wedwa osibonayo uma siguqile. Asifuni ukubona ngabantu, sifuna ukubona ngamazulu. IZimbabwe ifuna intando yakho Nkosi yamakhosi. Yikho namhlanje ekuseni sithi wonke amadolo kaguqe, amadolo asezulwini kaguqe kuJesu Kristu, amadolo abasemhlabeni kaguqe kuJesu Kristu, amadolo abonke abangaphansi komhlaba kaguqe kuJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Ukuthi Nkosi yami uma siguqa lapha sibekwazi ukuthi inkazimulo yonke lodumo luya kuNkulunkulu uBaba. Namhlanje ekuseni uNkulunkulu sithi thatha indawo yakho eZimbabwe, thatha indawo yakho yokubusa eZimbabwe. Kungabi lolutho olwenzakalayo olungekho emandleni akho, kungekho ezandleni zakho. Siyakhupha ilizwe lethu eZimbabwe esandleni somuntu, sifake Nkosi yami ezinyaweni zakho, sithi busa Nkosi, busa, ube nguwe obusayo. Siyabonga Nkosi yami ukuthi uyasithanda. Siyabonga Nkosi yami ukuthi wasifela, ufela izono zethu, wasifela emthini, ufela iZimbabwe. Sithi busa eZimbabwe Nkosi yamakhosi, phakama Nkulunkulu wami kuleli lizwe, kube ngobatshazwayo, kube ngobonakalayo. Siyathanda ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.